You contribute. Hallelujah. Ngamanye amazwi bazalwane. Ka mantswe a mangwe baena. Kusho ukuthi singazana thina la emhlabeni ezabazalwane. Rena rena re le baena mo lefatsheng. Ezabantwana bakaNkuluNkulu Bana ba abakholwayo. Modimo ba dumelang. Kodwa kuthola ukuthi ezulwini awaziwa. Efela go Haleluya bazalwane. Amen. So mangibingelela ibandla lamazibulo aziwa ezulwini. Ga ke dumedisa Umoya kaNkuluNkulu ohlala kithi kufuneke aconfirme kuwe nomunye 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 ukuthi impela igama lami liyaziwa ezulwini. Ngingumntwana kaNkuluNkulu. Ngiphila komfanazi-ke lo omphambi kwakho umntwana kaNkuluNkulu. UJesu wangilanda ezibini bazalwane. Ngangisemanyaleni amakhulu. Haleluya. Ngenxa yokuthi ngiyawazi amanyalo engikhishwe kuwo. Yikho lokho okwenza ukuthi endleleni yami yokukholwa ngihambe ngokuqaphela. Kulezi insuku nje uNkulunkulu ungisizile kakhulu. Modimo nthusitse ka matla. Uyayibona le ndaba yamahagana. Wa bona taba ya Uma ufike emsebenzini uNkulunkulu ungibusisile bazalwane ngomsebenzi. Uyabona uma ufika emsebenzini le ndaba leyo yokuhagana. Awusiyabonga bhuti uphila. Awusiyabonga bhuti uphila ukhona namhlanje. Angihagwa besifazane, angihagwa wobhuti. uNkulunkulu ungisize kakhulu ukuthi nje njengoba ngiwukhiphe emanyaleni musa ukuthatha amalahle avuthayo uwalethe la esifubeni sakho, kuzoba yibridge lokubuyela emuva. Ngiyakholwa bazalwane, ngiyaqhubeka nokukholwa, ngiyaqhubeka nokumesaba uNkulunkulu endleleni yami ngeqiniso lilonke bazalwane. Akufuneki thina sibuyele emanyaleni, emahlanzweni. Lithi izwi likaNkulunkulu, inja ihlanzile yaphinde yabuyela emanyaleni akho. uJesu uma esikhulula siba ngabakhululekileyo impela. Yikho ke ngiqaphela ukuhamba endleleni yami bazalwane, ukuthi ngingalingcolisi izwi likaNkulunkulu lize azathi umhlabelelo omunye noma impi no uthi umhlabeleli impi isashisa, ithi wena qina, uthi no. Ithi incwadi yabaseKholose, hambani nikuye, nakhiwe kuye, nigxilile kuye. Awukwazi ukugxila kuJesu bazalwane uma ungenasikhathi naye. Zenzele isikhathi noJesu, umbone ekunqobela lezi zinto ebezikuhlula usasezwini, umbone enqobela lezi zinto ezikulandelayo usukhona. Ngoba masesikholwa bazalwane, azathi umama Madlala thina silahla isiqhwa. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukuba khona phakathi kwethu kwenu, kuyangivuselela kakhulu noma sihlangana kanye ngenyanga, kodwa kuyasivuselela bazalwane ukubona nokuqiniseka ukuthi ukholo esimi kukho akusikho kokudlala, akusikho kokuchitha isikhathi, akusikho kokuzenzisa, akusikho kokulandela abazali bethu njengoba nabo sibabona bekholwa beye enkonzweni nathi bese siyalandela. Ngeqiniso ukukholwa esimi kukho, umuntu nomuntu uzozilanda phambi kaNkulunkulu ngakwenzile asesemhlabeni. And izwi likaNkulunkulu lithi ngalokho okwenzileyo uNkulunkulu uzokuvuza ngakho, whether kuhle noma okubi. Masiqaphele bazalwane indlela esihamba ngayo. Singiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngisekhona phakathi kwenu. Impela kuhle konke, ngithi kuhle, kuhle, kuhle. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sathengwa ngenani eliphakeme. Kungenzeka sithi sathengwa. O ka direga re re sa le ra rekwa. Kanti usengakathengwa. Gane ga wa rekwa. Ingakho ngithi Ke ka baka leo ngathengwa. ke re go kile ka rekwa. Ngenani. Ka lenane ka te. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyamdumisa uJesu. Re leboga Morena. Baba uMgidi Ke ntate Mokidi osindisiwe. ya phološitšweng. Othanda othandwa nguJesu. Ya ratwang ke Morena. Uthando uJesu angithanda ngalo. Lerato le Morena ntatang ka Nothando lona. mina engilithanda ngalo uJesu. Le ka le le lerato le nna ke ratago Jesu ka Uthando lona. uJesu angithanda ngalo. Lerato le Jesu a nthatang ka lona. Wangithanda ngingaka decide O ukuthi nthatile ngiyazinikela. nna ke sa ba ka dumela gore ke a Yingakho tineela. wangithenga. Ke ka baka leo a nthekileng. lokileng Ngingamazi. Ke sa mo tsebe. Haleluya. Amen. Singumntwana Ke kaNkulunkulu. ngwana Modimo, ke Ngisindisiwe. phološitšwe. I-destination yami kusezukuya kuJesu. Ke lebisitše kwa go ya go fihlela go Morena. Amen. Halleluja. Baba Shifu. Amen. Bengazi Tate- ukuthi utolika Tate kamnandi Mashego, so. be ke sa tlo re tolika monate so. Mfundisi, Moruti, if angekho ngeSunday ga yesi se gona ka Sunday ya go tshwana le yona e. siyanquma. Re tla go mo raka mo kerekeng. Haleluya. Halleluja. Kumnandi ukhonza uJesu. Go monate go tumiša Morena. U-MC usekhulume okuningi lana. Motshware marapo o setsana boleditše Ukuthi uma unoJesu unokuthula ngaphakathi. Ga o na le Jesu o na le khutšo ka Akudingi mogare. ukuthi ungaze ube nezinto ongathi Ga go ngokuthula nyakege ngazo. gore o be le dilo gore o tlo be le Ukuba khutšo. noJesu uye O na wedwa le uba Jesu yena nokuthula. fela o ba le khutšo. Haleluya. Amen. Uzizwa O ukhululekile. ikwa o lokologile. Akunanto Ga oyisabayo. go na le seo se tšhabago. Unokuthula O na ngaphakathi. le khutšo ka Noma gare. ungakhuluma into ezikhulunywa ngaphandle. Le ge o ka bolela dilo tse bolelago ka Unokuthula ntle, ngaphakathi. o na le khutšo ka mo gare ga wena. Haleluya. Halleluja. Uma sibheka Ga re bazalwane lebelela baena isimo sezomnotho se boemo ba tša mahumo eSouth Africa mo Afrika Borwa nasemhlabeni le wonke lefase ka moka. yonke into ibheke phansi. Dilo ka moka di lebeletše fase. Ayikho ekhuphukayo. Ga gona se se yago godimo. Yonke into ibheke Ka phansi. moka di lebeletše fase. Uma ufunda iBhayibheli Ga o bala Bibele, incwadi yeSambulo chapter 6 buka ya Dikutullo. Chapter 6 I think. Mohlomongwe mola go chapter 6 Kukhulunywa ngamahhashi o eBhayibhelini. bolela ka dipere. Kukhona elibovu, Go na le khibidu. kukhona awu5, kukhona Dipere tše elimhlophe, tlhano, go na le khibidu e tšhweu. kukhona lehhashi eliphumele i-economy. Go na le pere e tšwetšego tša lehumo. Not in South Africa, E sego Afrika in the Borwa, whole world. lefaseng ka moka. Ake senze i-example Ga e-practical. dire mohlala, I-ArcelorMittal, go na le company ya roko ya ArcelorMittal. I-government ithi sibhila out nga-1 billion. Government e re go thuša ka 1 billion. I-ArcelorMittal ithi ArcelorMittal e re thina sisafuna ukusebenza eSouth Africa siyahamba. rena ga re sa nyaka go šoma mo South Africa, re a tsamaya. Abantu abasebenza e-ArcelorMittal, Batho ba ba bereka go ArcelorMittal, imisebenzi iyaphela. mešomo ya fela. Uma ubheka isimo sokudla Ga o lebelela boemo ba dijo, kuyaphezulu. Diteko di ya godimo. Abantu abasebenzi. Batho ga ba bereke. Malonke amalenkosi. Halleluja. Lithi iBhayibheli ofundayo Ebile re a balago makaqaphele. ga a hlokomele. Asikwazi bazalwane ukuthi singabazalwane sisindisiwe. Ga ra tshwanela re le baena re Uma kwenzeka izinto ezinje ga go direga dilo tša go singene tshwana le tšeo. kukomiti sifakaze nathi. Re tsene go dikomiti re Mangene ngezwi. Ga re tsene ka Uthi lentšu. izwi lithi. Re re lentšu le Izwi lithi. lentšu le. Malonke amalenkosi. Halleluja. Kunomunye ubaba ngapha kaNdebele Go na ubaba le ntate uSikhosana. mongwe ka mo ga Ndebele, ke ntate Wangisiza Sikhosana. mfundisi. O ile a nthuša moruti. Uthi kimi uma kushisa O re go nna ga go fiša, abantu babakhala bathi kuyashisa. batho ba lla ba re go a fiša. Mina ngithi hayi Nna ke re aowa, inkosi yenzile angalaphuma. Modimo o dirile letšatši la ka. Mangingangeni entweni yabo Ga se ke ka yokushisa. tsena go taba ya bona ya phišo. Uma bathi kuyabanda Ga ba re go a tonya, ngithi inkosi ivumile. Modimo Uthi dumele kube nje. gore go be so. Mangingangeni nabo. Ga ke se ke ka tsena le Ngifakaze bona. kanye nabo. Ka paka le Ngithi bona. ngiyama- Ka re ba rata. Ke re moena. Hayi bazalwane, Ke ngingumzalwane. le moena. Akungangeni ngikhuluma izinto Ga nabo. ke se ke ka tsena ka Esivumelana dilo nesimo le sezwe. bona. Tse di dumellanang le boemo ba Ngilazizwi. lefatshe. Ke ntse ke tseba lentšu. Haleluya. Hallelujah. Re Sinezwi. na le lentšu. Kunomhlabelelo ohlatshelelwa Go na kuthi le mobina thoka o re uthini sibani ndinelizwi likaThixo ke na le lentšu la Modimo, ndinobomi ke na le bophelo, ndinezwi. ke na le lentšu. Umuntu onezwi bazalwane nomuntu onganazwi Motho a na abafani. le lentšu le motho a senago lentšu ga ba Umuntu tshwane. onganazwi mangethi wakhuluma naye kusukela Motho a ekuseni lize senago lishone. lentšu, o ka bolela le ena Ayikho into azoyizwa kuwe. le be le dikela ka sa Kodwa tlo umuntu selo. onezwi Motho a na le go lentšu. uma uthi izwi lithi Ga o re lentšu le re igeke engisebenza nayo ba ke berekago le bona on ba dira Thursday mmogo ka Labone iyangihlasela ngoma ba tla go nna ithi ya Babukhithi. Tate Mokiti, Nina bazalwane, lena baena badumedi, anivumi isithembu. Ga le dumele gore motho a tšee mosadi wa Mobheka bobedi. i-ratio Ga o lebelela ithi tekatekano, abomama babaningi e re basadi umsebenzi ke ba bantši, amadoda sibancane. Banna ke ba bannyane ka palo. Umbuzo engiwubuze wona ube one. Potšišo ke mmotšego yona ebile e gore Uhlupha ngani lokho ukuthi baningi? um go go tshwenya ka eng gore ke ba bantši? Angithi uganiwe. A ke ronyetše? Unonkosikazi. O na le mosadi. Uhlupha ngani ke Go go lo? tshwenya ka eng? Bhekana nonkosikazi wakho. Lebana le mosadi wa Uyeke gago, loya. o tlogele ola. Ngoba abantu abangakholwa Gobane ba ba sa dumelego, ubamba ivesi o eli-one. tshwara vesi e tee fela. Akafundi the whole chapter. A ba le Athi chapter ka ivesi moka. one. O tšea vesi e tee fela. Athi ngikubambile mfundisi. A re ke go tshwere moruti. Ivesi lithi Vesi e re kodwa akafundanga sonke. ke fela a bala vesi ka moka. Ngithi Chapter ka moka. mangikhuluma nabo ngithi mina kibo. Ga ke bolele le bona ke re IBhayibheli lithi Bibele e re indoda ibe mfazi munye. monna ga be le mosadi wa Full motee, stop. go felela fao. Abengayifuni ukuthi sivule Ebile ga e nyake re Ngoba re bile abanazo. puleletele ka baka la gore ga ba Kodwa na into dilo. esisizako Se bazalwane se re thušago nanoma baena, kukuphi kae le kae, sisizwa re yizwi. thuša ke lentšu. Futhi umhlabeleli izwi lahlaba inhliziyo yami. Langibonisa ukuduka kwami. Halleluja. Alithi langibonisa ukuduka kwethu. Amen. Langibonisa ukuduka kwami. Halleluja. Uthi ngaze ngazivuma izono Ka be ka zami. dumela dibe tšaka. Lo mhlabeleli ngiyawuthanda ngoba Mmina thoko komkhomba ke a mo rata, ka o rata ka re o dibantšhitše tšohle go nna, ka re lentšu le hlabile pelo ya Langibonisa ka. ukuduka Ka kwami. laetša go lahlega gwa ka. Ngiyamthanda uJesu. Ke rata Jesu. Uyinkosi Ke nomsindisi. morena le mophološi. Angibeke nobufakazi bogcina. Bopaki ba mafelelo. Angimxoxelanga unkosikazi akakwazi naye. A ka bolela mosadi mme Mokiti ka Ngibona taba ukuthi e. uma ngamxoxela uzothuka. Ke bone gore ga ka mmotša seo o tlile go tšhoga. Izolo besimenyiwe Maabane be re mengwe, kunomzala bekade ashada. Ba be ba re laleditše lenyalong. So uma sibuya Ga re boa, ngithi angigezi imoto ngoba ekuseni ke ra ke hlatswe koloi gobane Ngizodelaya. ka vroeg ke tlile go tshwarelega. Uma kwenzeka lokho qale kunemvula. Ga go direga seo go thoma go na pula. Ngidonsa imoto ngifake phakathi. Tšea koloi ke e tšhela ka Ngisula gare. imoto. Ke iphumule. Uma ngingena phakathi endlini Ga ke tsena ka ntlong, thola kunenyoka. Ke humana noga. Akakwazi unkosikazi. A tsebe gore ke hweditše Ngibona noga. ukuthi ngathi ukuthi kunenyoka. Bone gore ga nkare go na le Ngeke noga, silale. re ka se robale. Ngeke Re ka se robale. Incane inyoka yakhona. Ke nnyane man. Iphakathi endlini. E ka mo gare ka mo ntlong. La ikhona Mo e leng uzwa ukuthi gona. ifike njani la. Potso gore e fihlile bjang mo. Angi-understand. Ga ke kgone go Ekuthe kwešiša. semangibheka ngibheka ngoba Ebile ke incane. lebelela ka gore ke nnyane. Ingene somewhere Ke emnyango. nagana re tsene mo Kunengonyana lešobana encane le ingene khona. lennyane mo ke mo e tseneng gona. Ngiyayibulala. Ke a e bolaya. Uma ngibulala. Ga ke seno e Hayi bolaya. ngithulile ngoma. Ke homotše. Angifuni nokuba ngumsindo. Ga ke batle Ngoba lešata. ngibone incane. Ke e bonile nnyane. Athi Ka rata. abiza igama laJesu Ka seliphambili. bitša lentswe la Jesu ke itšale ke le pele. Ngoba beseduze nasekamereni. Ka re be le So, kgauswi uma le ka mo ngithi, igama laJesu. A ke re ke ka leina la Jesu. O Athi tlo kwenza njani? A re banna go diragalang? Ngithathe ngikhiphele Ke ngaphandle itše ke ngilahle. itšhetše ka ntle ke lahle. Ngisula igazi layo la Ka phumula madi a le mo ba ba tšhologela gona. Ngithi asikho isikhali. Ke ra a gona sebetša. Esikolelwe thina. Se se beditšego gore Esiyophumelela. se se tlang go tšwela pele. Singabantwana. Re bana. Sinophawu. Re na le letshwao. Uthi uNkulunkulu makakhuluma kuMoses. O re Modimo ga bolela le Uthi Moshe. hlabani imvu. O re hlabanye dinku. Igazi libhece emnyango. Le tlotše madi a Ukuze lona mo ingelosi yokufa monyako. mayifika. Gore lengolo Uma ifika kunegazi. le humana go na le madi. Ke nka le tsela.